Mfundisi babali kanjani olunye ucezi lwekhekhe? Cha, ngiyabonga May. Awufundisi awusalifuna elinye ikhekhe. Kade usadla izingcezu ezintathu nje. Mfundisi awuphathekile kahle namhlanje. Yebo. May. Ukuthi angizange nje quthu ukuthoka ebusuku ngikhathazekile. Avuka ngiphethwe ikhanda ebukhulu kabi ekseni. Awu May, ngiyabashumayeza abantu bami. Kodwa kukhona nje okukhona la emahlombani. Inhliziyo yami inomhlungu obuthulile. Isisu sami sihlala sinokukhulu kulapha. Awu mfundisi. Nomphefumulo wami unokukhathala. Mfundisi, ngabe kwenze njani? Ngaphandle nje kokuthi ngithola imali yokwakha indlu yesonto, ngeke ngiqede nje ubusika bungakafiki. Mfundisi ba. Yikho nje ngingakwazi ngisho nokulala. Ngisho nokudla lokho nokwenzani nje. Nay, ntombi yami kodwa usho ukuthi ngeke alithola nje ucezwana lekheke ukuthiba nje amafolosi May. Awu yebo mfundisi. Hawu baba nanti na. May, simele kwenza umcimbi othize. Ukugcwalisa isikhwameni. Cha, kodwa mfundisi singawenza umdlalo uyakhumbula ukwenzekani eqaleni? Cha, hayi umdlalo mfundisi. Lutho hayi umdlalo mfundisi. Hayibo, kodwa ke kunganjani masingenza iconcert exubile? Bese sicela ke noma ubani nje enze noma yini akwazi ukuyenza. Iconcert yakonke. We auntie, yazini ngacela iBlack Swing Stars sidlalele bese ngicela nabanye abadlali ke nalowo umuntu enze noma yini akwazi ukuyenza. Thokozile wena ubusu uyacula. Mina ngamodela izingubo ezisemfashionini. Awuboni ke usidumo ke yena ke Angahamba lo yaye ePitoli ngiyaniyala. Uma nike namhlanganisa nalokhu, niyazi ukuyokwenzeka, niyoyicela ivutiwe. Iconcert exubile. May. Sangizangibila ngempela phela manje. Ngalithola nje olokugcina ucezu olusele May. Mfundisi. Ungalithola impela baba. Nanti. Baba nanti nolunye futhi. Nanti. Tumo Yini? Sibona usakwenza njani? Bisho nabe. Yini? Yona ini. Engwe. Yebo yephi? Engwe. Ngila, beyila, ebethu nomihleleni. Ivula amazinyo ayizidlabu ethi sithi yangihlasela. Hayi so kubukade uphupha neligwala leli. Ingwe unumber 5 lowo. Vele number 5 ingwe. Awustum. Uqinisile kodwa usikhohlisi ngalengwe yakho. Hayibo, imali yami awuthi. Hayi phela, namhlanje angikhathali kanjani. Ngishona khona. Emshaneni hayi yibi umshayeli namhlanje. Hayi bostumo. Hayibo. Namhlanje angazi. Phela, uyabona noma ingashonga kanjalo into efana naleyo nje kuphela kodwa ke namhlanje ukuthi bokuyiphupho sonke lesikhathi. Khophisa umshayeli namhlanje. Uyadlala wena, awuthi ngihlangane le mali yami, awuthi ngibona. Awuthi ngibona 50 70 80 90 95 1 rand number 5. Ngabe uzodlala ngayo yonke wesidumo lemali. Imali yakhe yokugcina le. Uthini lo? Gok, yazi uthini? U27 rand akafani nomuntu uhlala ungenalutho ke. Yabona yilento engiyithola ke namhlanje emshaneni. 27 rand phezulu. Letha lapha ngizokudlala. Okay guys, let's go. Many people ask me why I'm always happy, feeling so unhappy.
Just give with all of your heart. The sun comes through your smile, and that's all. Yeah, giving is the way to show just the way how much I love you. Giving is my love for you in every way. Hayi nayihluthula machitha chance hayi iphinde ingadlali ekho kodwa niphinde nje kuphela Oh aunt uthini-ke wozala Thoko ulazi lamnandi iculo leni Thoko ningalicula nangosuku lomcimbi. Uyabona phela umndeni wakubothoko nje iqembu lingathokoza kabi ukuthi lisize la ekhaya futhi kusithokozisa kakhulu lo. umcimbi wani sisi lutho Situmo akunani vele yokusePitori akuphathelene nawe lokhu ePitori ngiyokwenzani ePitori ngobusuku beconcert ngaphambi koba iconcert bekhona uyothola ucingo luthi fika masinyane umalume wakho sePitori uyagula kombela uha hey angingamalume mina emamlodi lutho Standard Hall hey ngithi eStandard Hall emtshezi kuphi anginalume mina lapha uneqiniso mhlambe kuyoba uanti wakho noma umzala wakho Gogo ungayithinti indaba kaanti uanti washona angezwe anginamzala futhi lapha Hey, bakithi aunt asalanse simtshele. tshela mina uzobe sefuna ukuba khona bese kuba khona inqushi yobona wena i-concert yani le i-stockfella noma Lalela lapha Situmo. Sizoba neconcert exubile. Senzele ukuthi senyuse isikhwama samfundisi uyazi senze njalo. i-concert exubile uyabona ke kuyabonakala nje ukuthi sekukhona ke acabangayo okubi Awu bafowethu awungibonga kakhulu manje into enisenzele yona. Angazi ke noma mhlambe kungalunga yini ukuthi ngolesithathu zu 15 ebusuku ngikwazi ukuthi nibungaze nathi nihlanganyele nathi angazi uma kuzonilungela indlo. Ngolesithathu 15 awuthi ngibuza uBra Boy la. Bra Boy kunjani nge15? Okay. No zingaduma impela. Kunjani la? Uzoduma. Cha. Sekubonakala sengathi kuzoqonda. Kodwa ke kuzofuneka sithanda ukuthi neqembu leli sizilungiselele sizilolonge kanye noThoko lo. Mhlawumbe ke kungaba ngcono ukuthi masingabuye sihlangane futhi ngesonto elizayo ntambama. Ay bra hayi uyayibutshana le-sex hayi just lande kuthi Hayi man. ya hayi Awusokuthi yabona nawe. no ngibonile so bitch ukuthi hey esihlanu hey kodwa ngibonile futhi ukuthi hayi kulula nje uyabona ngibona amalo ukuthi sisi uyazi hawu ube iqinisile futhi Ubeqinisile ubani? ebhungulu unumber 5 ingwe lephumile iphupho lakhe nansi imali yakho ngiyiphethe neyami neyakhe Louis udlala ngamalini? ngo-10 rand 10 rand. wena ngikudlalele ngo-5 rand Situmo ke. ngo-1 rand Louis alikho iqiniso lapho bekuyiphupho lakhe kodwa ithine sesenza imali eningi. Yongo! Sisi, kungcono ubiza udokotela. Ibhongolo ngiyibona idikizela. yazi ukuthi anginalutho mina gogo Hawu, awunalutho. Mina lapha ingwe yakho ikwenzela imali. yo kazile nje ukuthi ngizowina kanjani 5 10 15 20 25 27 oh ayisuka yabona ke hayi Hey wena uyaphi? yakuthanda khona inhliziyo yami ngiyakutshela uzawubona Uyazi bengizojabula uma uthi uya eStandard Hall ukuyobona umalume wakho ogulayo. Sisi
Wala la. Kodwa ke bro ngiyakutshela. Thoko, umuntu emsindisa ukuthi indodakazi yakhe lencanyana izokwenza i-modern dance. Ngibashiye bepractice kodwa kaningi. Hey we-Andi, uyazi phela uqinisile ngempela siyabadinga abantu abaningi. Uyazi ukuthini Stika, abadlali abanekhono eliphezulu kakhulu khona zizobaningi izinto ezizokwenziwa. Anti, nami ngiyakuvumela ngempela. Hawu, uyazi bengithi ususophongolo. Uphongola yokwenza nephongola. Ukuyobona umalume wakho ogulayo. Uyazi ukuthi unagogo kunile ungibelesela ngomalume babagulayo ephongola standard tone kini. Uyazi ukuthi umthetho ufuna ungixoxa la ekhaya. Ngithi ngitshela indaba ke angiyindawo ngizohlala la ekhaya. Sisi, khona into bengifuna unikhombisa. Usikhombisana. Into engizoyenza econcertini. Niyabona ke nginitshelile ngathi khona into esemqondweni walembungu. Hayi sisi, nafuna unikhombisa. Hayibo, Stumo, uyazi bengazi ukuthi mina uyakwazi ukudlala i-saxophone. Stumo awutshelanga nje. Hayi nami bengazi. Kodwa uyabona uyakhumbula mani practice ngale neband. Ngabona ukuthi hayi kulula lokho. Thema ngiwina imali ke ingwa ngithi emshayeleni. Shwi. Flea bucket mangifika. Aw, Tony kuzimala ngesex ngathi mina hawu 25 rand into okuncane ke lokho. Kunilo ngipractice ngale. Uyazi nami bese ngimangela ukuthi wonke lamagala kunakhala lapha avelaphi. Oh. Sis, ngiyafuna ngikhombise. Hayibo, Westum, phela kusho ukuthi umpetha uma ungakwazi ukudlala i-saxophone ngelanga elilodwa. Hayi phela ngithi isiphiwa phela kuyo kusho ukuthi unaso noma awunaso yabo into ezinjalo. Asheshisa sisuvolo. Uvalo. Nizila ukuthi ngisha kanjani? Hey! Nizila ukuthi ngihluthula kanjani? Yini? Hayi kuyafiwa phela. Hela, usuqedile yini? Hayi ngiqedile. Uyazi Stum, ngikutshela nje iqiniso baba. Usadinga nje isikhashana sokuthi uthi kuyilolonga kahle. Hayi kodwa la endlini yami. Hayi lapha komakhelwana Sidumi. Uma lento yakho ibanga umsindo, iphula amafastelami ngokuthumelela isamanisi. Oh. Awazi lutho phela wena ngejazz. Uyazi mina nje ngizokutshela iqiniso wena Stum ngoba ngiyakuthanda. Uma ungathi ukupractice nje isikhashana, hayi ungaba umpetha. Yebo, emva kweminyaka ewu40. Lalela la Sizwaneke. Angeke uyidlale i-saxophone yakho econcertini yethu. Angeke futhi uyidlale la upracticele endlini yami. Ngoba uma uqhubeka Stumo uyidlalela la ngizokuqosha la ekhaya. Siyezwana? Uyazi nina ngoba lithi niyosiyazi siyazi kakho. Yabona ngicabanga ukuthi ngey15 uzobe ungakalungi uzonikhombisa. Ubani? Yimlo angithi isex la uzobona.
ebusuku kangaka kwenzenjani? Yindlela. Uyazi ngiqale ngathi isitimela sizoshayisa indlu yami. Uthini Lungisi? Mina bengithi Ndlovu. Isikhathi uthothi lokhu iyagula lembungulu. Uyabona Lewis, ngizoyibhitshiza le mbungulu umkhathale yona. Hey wena Sitomo, wasitomo samthwanzani wena la? Uzile esizingishaya inote. Uzwile? Soka ungivusile. Yayi wena. Wasitomo, uyabona ukuthi uvusa bonke makhelwane la. Sis, angithi ngithe iyona ndawo lekumele ukuthi ngipractice kuyona bheka isona studio sami lesi. Angithi nami ngifuna ukuba khona econcertini. Awukwazi ukuthi ungapractice la endlini yakho yangithi ngithini? Uma ngeke ngakuthola futhi Sitomo practice uzokuxosha wena, uzokuxosha la ekhaya. Angeke sis. Wasitomo, ngizokwenza. Angeke sis. Hawu, Uzokwenza. never pen. Ngomi kanjani? Uyazi ukuthini Wasitomo? Mangeke ngaphinde ngakuzwa. Ngaphinde ngakuzwa ukhalisa leliqalukuni lakho. Uzongithola ke uzokuxosha la ekhaya. Umusisa seqedile ngawo. Nami kobe kusasele ngiqede ngawo. So ngigeza la ubebebe. Ngeke ngisaphinde ngipractice futhi la endlini yakho. Sisi, yaba komele ukuthi sibize uplama le impompi leha amapipe la asalunganga. Wasitomo ngithi ngitshelile, ngitheni kuwena? Hayi sisi ngempela mawuthi uvula la manzi ashisayo. Hayi lo pompi vele. Yaqhuma impela ngiyakutshela uma Mpetho umunike lo nokhuluma ngawo Stu. Wasitomo, ngikutshelile ngathi ngaphinde ngakuzudlala lo mhlola walento yakho. Uyahamba la ekhaya. hayi sisi uthe wena ngingaphindi ngidlale lapha kule ndlu yami ngithi manje awuzange ukuthi wena manje ngithi Ikuphi? ini hayibo Hey, webhuti, lalela la. Yini ungathathi le saxophone yakho uhambe uyodlalela kude kuyo nayo? Uyabona mina la ngihlala khona. Kunendawo evulekile. Mongaya nje ngale ekugcineni kwayo buzoshaya ke saxophone yakho. Uyazi uthi into ukuchitha isikhathi sakho noma uthutshela lo. Angeke azaza kulalela ngoba masike saphinde futhi samnika lento yakhe. Sizomthola isidume sezenzinye izabe seyidlalela lapha ngaphansi kwetafula esethi angishongo mina ukuthi angayidlaleli ngaphansi kwetafula. hayi vele uyobungashonga ngithi Akasoze nakancane alithola ithuba lokupractice ngoba akasoze ayithola i-saxophone yakhe. phela ukwazi ukwenza lokho ngithi Ngiyakwazi. Iphi? hey Usisithi uzongishiyela incwadi. oh nayi lakho Yebo. ulaleke kanjani so Kwezinjani lapho kuwena? Vele ngilale kahle ngoba bokungekho mbongolo ne-saxophone ezoloku ingivusa angithi. hayi gogo nami ngidlale kahle Ngiyajabula ukukuzwa lokho. iphupho lami la izolo elimnandi kanjani Elimnandi kanjani? hayi bekuyinto nje ejwayelekile gogo Yebo. Belingani? Elinye lezinyosi, awu elinye lengwe. Bekuyinkosikazi egulayo. Inkosi bekungelenkosi. hayi into nje enjalo gogo kodwa ke uyabona okuqalayo ukuthi ke angisalikhumbuli lutho phela ebuku Stu. Usemqoka lokho. Umshayeli uyazivala izincwadi noma yini? awuphela uyawazi amaphupho gogo ukuthi enjani ayeza aphinde futhi anyamalalele engqondweni into enjalo nje kodwa yabona mangaphatha nje ukunye la esandleni ngiyibona ngathi lizobuya nje leli phupho Into engabe sesandleni. yabona imino nje le ngiyibona into njenge-sex yabona I-saxophone. ya Isene.
number 2 lo. Cha angizange ngisho lokho. Sengisho ukuthi ke uma ngingathola into enjenge saxophone, liyabuya lonke lapho ngiyakutshela uma. Awustu, uma ngingakunika i-saxophone uzongitshela ukuthi uphupheni. Hayi ngiyathembisa gogo manga i-saxophone la kumele liyabuya lonke buyani. Ay ya hayi kwakuhleke gogo awuthi sibone ukuthi isasho khona yini. Hayi isasho khona phela. Asizweke. Ngiphuphe umhlaba wezinja 27 lo. Ujaha imfe. Ngoba u2 lowo. Jasene zawo ngene endlini enkulu. 25. Imfene lezi ke kula zithole khona amathanga. U7 lo. Awenkosi. U1 lo. Kulawo mathambo ke kulabo kwakhele khona inyosi. U26 lowo. Inyosi lesi bezakhela ke indlu yazo. Yilokho konke. Uthi ukho yipho belikahle leli angithi izinja imfene angithi indlu enkulu inkosi angithi bese kuba ke izinyosi angithi bese kuba futhi indlu angithi awuyililula futhi nje. Okay Stumo. Uwini lokwamanje. Kodwa ngizokuthola. Vele ngihlale ngiwina nje. Kwaze kwamnandi uyazi ukuthi niyophuma phambili nasemcimbini. Kunganjani bakothi siyeni ngalena ekitchen siyothola okudliwayo nokuphuzwayo. Sophuzane. Emili juice. Into zihamba kanjani fra? Hamba kahle kuwena. Ya, yisi ekmark and Copen Sex yabona. Usonayo? Ya, manje bengizocela yabona ukuthi ungenzele ifavor nje encane. Ifavor yani mfowethu. No ekmark and hotel ngale uza. Beka bra. Bengifuna ukuthi ungenzele usizo nje yabona. Usizo walo mfowethu. Okay, sizokwenza kanjeni yabona? Hey madodana kunjani manje yazi. Thoko, uyazi ukuthini? Wazi ngajabula kanjani mangabe sesisekhonza thina osendelizayo. Uqale ngale ngoma le kade ngiyipractice. Ave ngiyithanda Thoko. Oh uyathanda. Mina ngobe sengingena ngengubo zami zasebusuku. Hayi kuyangijabulisa ke lokho auntie. Sis, Thoko. Siduma kodwa ngitshela ngitheni kwena ngitheni kwena. Sis, ukwehlukile manje sis. Awazi into engiyihluthula. Uthini sis? Kudabuke ibruku sis. Into nje ngifuna ukuthi nginikhombise nje into engizoyenza econcertini sis. Ungamlaleli sis. Sis,
nginike nje iminute elilodwa nje ukuthi nginikhombise ukuthi makuba ngishaye kahle uyithathe le saxophone yami yakupha. Stumo, ngiyithathe, ngilahle emgqonyeni kadoti. Mawubona ukuthi kufanele sisi ungakwenza lokho. Stumo, qhubeka ngizokwenza ngempela lokho. Mamela, awunazo. A1, a2, a3, a4. Hayibo. Uyazi ukuthi ngishaya kanjani ngiyayihluthula yazi. Stuma.